Sanibonani, uSiphiwe lo wakwaMaduma Isibongo, also known as umongameli wezitofuza kuwo wonke ama-social platforms. We are starting a new program called Umongameli TV. Lona-ke esimqopha namhlanje u-episode 1. Lapho-ke sizobe sikhuluma nosisi one-glaucoma. I-glaucoma ngabe niyayazi ukuthi yini? Isifo samehlo. Uzalwa ubona kodwa kuhamba hambe ugcine ungasaboni. I-glaucoma-ke inezimpawu eziningi. Eyokuqala nje ukuthi awuboni lutho. Okwesibili, it's partial seeing, kushuthi uyabona kodwa kuyafifiyela. Okwesithathu-ke ukuthi kungabona iso elilodwa. Ngaba lesinxele lingaba elokudla kanjalo. Yebo-ke. So nawe lapha ekhaya uzoziriseshela ukuthi kahle kahle when we speak of i-glaucoma sikhuluma ngani. Ngakho-ke yebo, njengoba bese ngishilo ukuthi namhla siqopha u-episode 1 sisembalenhle extension 15. Sinomama-ke onayo yona le nkinga le ye-glaucoma. Esicela kunina-ke ama-donations, yebo usizo. Noma kungenzeka mhlambe udokotela-ke iziqu yikhona phela futhi-ke uyezwa nje ukuthi umoya oyingcwele wehlela ngaphezu kwakho. Ungabe uyasilekelela-ke la kule nkinga esinayo usenzele le operation. Esikucelayo akukho kuningi, isamba nje esincane sika 50,000. Ibukeka iningi, izwakala futhi ithusa, kodwa-ke uma singahlanganisa amakhanda njengendle emnyama asikhethe ibala lomuntu nemhlophe naye yebo phela yamukelekile. Kungenzeka-ke le nkinga le sithi kuyixazulula ngokushesha. So yebo-ke asike silandeleke simamele u-episode 1 Umongameli TV. Silekelela umama la one-glaucoma. Sibonge-ke niseza, sibonge nisacabanga, sibonge nibukele, sibonge futhi nisaphosela okuncane ukuthi sithole usizo. Umongameli lo, danko. Sawubona ma, kunjani? Ngiyaphila baba. Ngiyaphila nami. uSiphiwe lo okhuluma naye wakwaMaduma. Mina ngikhuluma nobani mama? Khuluma noSibongile Mazibuko. Sibongile Mazibuko. Yebo. Umama unangaki? Na 51. 51 years old. Yebo. Ngicela ukubuza-ke mama. Bowungathanda ukuthi sikusize ngani? Bengingathanda ukuthi ningisize ngedonation. I-donation yemalini ma? Esibhedlela bafuna 50,000. Bafuna 50,000. Yebo. Kodwa konje inkinga onayo ithe inkinga yani? Inkinga yamehlo. Yamehlo. Awaboni o2 noma kubona elilodwa elilodwa aliboni? Naleli belibona lisaboni Alisaboni. selivalekile. Then uma uqale nini ukuba nalesifo? Kahle kahle sicale 2006. 2006. Bekuloke ku-right leli 1 leli linye selicale manje 2023. Okay. Then ngicela ukubuza, ingabe mhlambe khona okusebenzisayo mhlambe for manje wakuthola mhlambe esibhedlela njengemithi ukuthi bazame mhlambe ukukusiza ngayo? Yebo, umuthi bayanginika every month ngiyawulanda esibhedlela. So njengoba usebenzisa umuthi umehluko uyawubona mhlambe? Awukho. Awukho umehluko. Then ngicela ukubuza-ke uke wazama mhlambe ukuhamba uze ufike ku-specialist mhlambe uthole ukuthi kwenzakalani? Hayi, specialist sangenzela incwadi sathi ngiye ku-private e-Trishad. I-Trishad yathi ngiye Witbank. Kulapho bafike bafuna khona i-50,000. Nakhona lapho bathi bazangisiza ilihle li-1. Okay, sure. Shuthi kulo 50 lo esimcelayo for i-donation, bona bebakhulumela ukuthi bazokusiza esona elilodwa. Yebo, ilihle li-1 leli laka left. Laka left. Laka right lona ilelo the kade lona laqala, leli laka left liqale manje. Yeah, leli laka right beli-right. Shuthi nabo abodokotela nabasho so bathi leli vele angeke lisalunga bazangi-operator leli li-1. Bazoku-operate leli elilodwa. Okay, ngicela ukubuza-ke uma usho kanjalo uthi bathi bazoku-operate elilodwa kodwa bafuna u-50,000 for leli elilodwa. Yebo. Then ngicela ukubuza, uma uhlala nobani? Ngihlala nomfana la ekhaya. Then ngoba esikhathini esiningi ngathi kuwumuntu otohayo bese uphila kanjani uma uwedwa? Bayangisiza abomakhelwane. Abomakhelwane. Yebo. And busowumuntu mosivele osojwayele ukuzenzela izinto ngaphambi kwako konke lokhu. Yebo, bengizenzela. Alright. So ngicela ukubuza-ke imininingwane yakho efana njengama-phone numbers
because njengoba sizokucelela ama-donation bengingathanda ukuthi abantu baqhumane nawe ngqo, uyabona? Yebo, Inamba bengingathanda ukuthi sibanike inamba yakho ukuze bazothola wena mabafuna ukwazi ukuthi kwenzakalani. yebo, Iy'namba zakho uyazazi ngekhanda? yebo. Okay, ngicela ungiphe zona ma. 060 060 937 937 0384. 0384. Yebo, Okay, then for ama-donation uthe sisebenzisa i-akhawunti yakho le ka-Standard Bank angithi? yebo, Okay, i-akhawunti ka-Standard Bank imininingwane yakhona ithi 102 466 93787. 102 466 93787. Okay, okukhulu kokubalulekile futhi kufanele sibatshele kona, uhlala kuphi ma? hlala eMbalenhle extension 15. Embalente extension 15. Yebo, Ya, istrati esase-Ratanang, yebo, istrati eh, esase-Ratanang. Sengisho yebo, la khona ukuthi nazi phela ukuthi omunye wezakhamuzi lo esicela ukuthi nisichase sokhona ukuthola usizo ukuze naye uma impilo ichubeke akhone ukuzenzela izinto ngendlela bekade azenzela ngayo. Angithi nizwile ushilo ukuthi bekade libone elilodwa kwaya kwaya la ngasaboni and uhlala yedwa njengoba shilo ukuthi uhlala nomfana wakhe and okukhona ukuthi naye uwumuntu otohayo esikhathini esiningi akekho. So ngishaya isandla phezu kwesinye-ke nami. Ngithi ngicela nisichase ngendlela enikhona ngayo ukuze impilo kama izokhona ukubuya, ibuyele esimeni, naye akhone ukubuyela azenzele izinto ngendlela ekukhonakala ngayo. Ningakhohlwa ngithi ifoni number uyishilo, ngizoyibhala la ku-screen, then i-account number yase-Standard Bank ngizoyiphinda futhi 102 466 93787. Angithi-ke isifo lesi seso igama laso i-glaucoma. You can research for yourself ukuthi uma sikhuluma nge-glaucoma sikhuluma ngani. There are many factors-ke angenza ukuthi umuntu egcine ene-glaucoma although azalwe a-healthy, azalwe awumqemane futhi ake abona ngawo womabili amehlo, angithi-ke. So kungaba ma-health issues, kungaba izinto eziningi nje ezinomthelelo. So ngicela nawe-ke u-research-e kabanzi ukuthi uma sikhuluma nge-glaucoma sikhuluma ngani and ingaze ifike kulesigaba lesi uma asekuso manje. Angeke kusakhonakala ukuthi kwenzeke ukuthi umuthi owusebenzisayo whether ama-eye drops or ama-ointment akhone ukukulekelela. Sekudingakala kona vele ukuthi uhambe wenza njani, uyosikwa. Ngakho-ke ngicela nisichase-ke bafowethu, nithege bonke abantu enibaziyo from ama-organization abangakhona ukusisiza kulolu daba. Imali esiyidingayo ibukeka iyiningi kodwa-ke uma singayihlezi la phakathi omunye nomunye akhiphe okuncane okuthile, ngiyacabanga ukuthi ayiyona iningi ngaleyo ndlela. Imali sobuye siyisebenze, kodwa-ke engikucelayo ukuthi akube khona abantu abazosichasa sibone ukuthi siphuma kanjani kule nkinga le esiphuma kuyo. Angithi-ke omunye umbuzo engifuna ukuwubuza ma, ukubona kona kubukeka kumnyama noma kubukeka kunjani? Angithi sowumuntu oke wabona. manje sekumhlophe nje. Kumhlophe kuyakhanya nje akukho okunye okubonayo. Hhayi, nayizwela-ke nani babukeli, isandla phezu kwesinye. Sithi ngicela nje nathi nisilekelele nisichase, ya, kule nkinga le esibhekane nayo. So manifuna imininingwane ngizoyibhala la, ngikhone ukuxhumana naye-ke umama, nisho ukuthi nimsiza kanjani. Ya, kulo 50-ke bafowethu sizosebenza-ke. Mina-ke ngizowafula 1, shuthi ngizalafula 1000-ke sesifuna u-49. So ngicela ningixhase-ke bafowethu. Sesifuna u-49, 1000 likhona-ke. So ngicela ningiyekelele-ke, hhayi sengithembe nineke. Okunye okuningi ngikubeka ezandleni zenu. Ngicela ningilekelele kule nkinga le esibhekane nayo, angithi? Ya, sibonge lapho. Khona okunye ofuna ukukusho mhlampe ma kokugcina? Ngiyacela kini mphakathi ukuthi ningisize. Eyi, impilo yami inzima, angikhoni kupheka, ayikho into engikhona ukuyenza, anginamntwana, nabangekho labo sisi laba abasebenzayo, ngilala ngingadlanga, ukudla kube nginako ngoba angikhoni ukupheka. Ngicela ningisize, ngiyacela Nkosi yami, ngiyacela.
ngibeke isandla phezu kwesinye. Noma sengingabona ngalo leli eliyi-one ngoba vele bengiloke ngibona ngalo. Manje sekufe kwalona lelo, ngizokhona ukuy'phekela, ngiziwashele, ngiy'klinele ngoba manje ayikho vele into engikhona ukuyenza. Hhayi, impilo yami iyabheda, ngicela nje ningisize. Ngicela ngithi lokho. Nizweleka ngithi nani? Uyacela-ke uma siyanxusa-ke ukuthi umoya oyingcwele ngathi ungehlela ngaphezu kwenu, nizokhona ukusilekelela kule nkinga le esibhekane nayo. So ya, nizothintana naye uma iy'namba ngizozibhala ku-screen nizokhona ukumthola, sibhale ne-account number yakhe i-account number, hhayi yomunye umuntu ngoba uyena esidingakala ukuthi asizakale. Ngakho-ke bafowethu, from me to you, umongameli-ke lona, ngicela ukuthi nisinxuse-ke lapho nisebenzisane nathi nisilekelele. Siyabonga kakhulu. Dankie niseza, dankie futhi nisahlanganisa lokhu ekufuna nihlanganise. Sibonge futhi nisayishare ividiyo, sibonge futhi nisabathega abantu aba-relevant abangasikhipha kule nkinga le esibhekane nayo. Sibonge kakhulu-ke lapho. Siyabonga.